Ningizimu Africa worldwide. Yilo lelo hlelo lelo sisolva uX. So solva koma ke ngale kokudlala ngale kokunanaza lapho esikulethela khona izitori eziqiniso esisuke ke sithola kulawo ma guest esisuke sikanye nawo ngalesi sikhathi. Ngicela ukuthi ke ulalele lo hlelo lizileyo phela khona nawe uzobe ingcenye yokwakhe isisombululo kulokhu esikhuluma ngakho njengamanje. Sikwamukele nkosazane sikubingelele usiphi igama lakho nesibongo? Mina igama lami nguPhisiwe waJwili. Kunjabule enkulu sibe kanye nawe namhlanje sikuphi ithuba ubingelele nababukeli emakhaya. Sanibona ababukeli. Asibonge kuba kanye nawe umuntu ohlelile sesihlalo ohleli kusona kusokuyihlala eshishayo usuke nodaba oluqinile noma oluhle noma oluthile angalikhuluma ezweni lonkana. Unayi X? Yebo unayi X. Bani igama le-X yakho? Igama le-X yami ngicela ukuthi ngadalula igama lakhe. Kodwa isibongo uyasazi noma nishare isibongo nawe siyafana? Sishare isibongo wakhumalo. Wakakhumalo yena. Hawu Mntungu wamzilikazi. Cha inkosazana esakuhlonipha namanje. Cha asilandise naqala ngokuthandana phela manje nifike ekube nama X. Yile ehehile kulombheko. Cha nje yaqala kanjani nje? Kwakugayi njengasime ngimbona kwakugayi ongichaza nje ugayi nje alright isempilweni. Okay. Sasiyathandana nje kahle kwamnandi ngamitha. Then ngithe sengikhulelwe ugayi ngelinye ilanga ngisi ngiyafika komunye umuzi uthandana nomakhelwane wami ngisi ngiyafika ngelinye ilanga banqune embhedeni. So kwakuhlukana kwami naye ke. Uthi wena Yona tangitha ngayo. indoda yakho wayibamba ilele Yes. nomakhelwane wakho. Yebo kunjalo. Bese ocansini noma beqeda ukulenza ucansi. Babe sebeqedile because ngabafica benqunu sebelele abangonanga kwayibona kuba ngakomunye umuntu mina ngangafike ngibabhekene ngisho nangamanzi ashisayo. So ngoba ngilo umuntu onganayo violence ngababuka and then umjida ngimbuza ngakusasa umjida vele akhetha ukusenda angibeke isandla. Uneminyaka mingaki wena? Ngina 29 kulonyaka. Kwakumuphi unyaka kwenzeka lokho? Wasibu 2023. Le ingane wawekhulelwe kwakweyakhe. Yes yakhe ingane. Ungena kwenye indlu unqunu noma umuntu wesifazane. Yini ekutshela ukuthi iyakamakhelwane wena? Nakhona ngasaso umngane wakhe sho kuba umngane wawe ngikhonzile. Wesilisa. Yeso wesilisa. Wayekhonzile noma wayekufuna? Hayi ngicase wayefuna umngane wami because asami siba uthuzo. So yena wasewesithathu. Eloke ngibize siphile kunento engifuna uyoyibona woza sambi ngithi mina mawube usufuna umngane wami hamba naye I insist umfana athi asabi khona into engifuna uyoyibona. Yes. Uya understand the situation obhekene nayo ukuthi uphethe iqhuthu liphathi ngaleso sikhathi ukhulelwe kodwa ufuna ukuyokubonisa le yanto. Kodwa engakubona ke. Usumficile ke embhedeni mawubabuza wakhetha ukuphuma noma umbuza ngasemthangi? Angimbuza ngasemthangi. Ngambuza angiqalanga futhi nakhona ngabuza intombazane. Intombazane esho ukuthi kwavela wangena umndeni mengimbuza ukuthi kwawumndeni osefuna ukushaya mina because ngangicasukile nginolakhe. Umfana sengimbuza ngelinye ilanga naye ke bese ngimbuza umfana ngimthola vele ukuthi unswansi wase ngikhetha usenangishaya ngibeka isandla umfana. Njengamanje ukhona indima ayidlalayo enganini yakho? Akho ndima ayidlalayo nje. Ukuba ngiyazi ukuthi usebenza because ngiyazi ukuthi uyasebenza akahlala around la ngihlala khona. So ngibe ngifisa ukuthi ngiyafisa ukuthi ngimbophe. Ondle ke enkantolo because ingane akayondle. Oh sanendaba wena ukuthi nithandana? Hayi angisanandaba angimdingi nje empilweni yami. As long as njoba kwenza uma wengane nayazi ukuthi ubaba wengane. Ngiyakufisa nje lokho empilweni yami. Yena nje angisanandaba naye. Me enake umntana nje pheli because kuyimanje mina ngisebenza ingane yami into wemama wami. Yini le edala ukuthi aze ayofuna ucansi kwenye indawo ongasamnikini wena? Angazi ke ukuthi because mina ngimningi sho mhlawumbe ngangamnenisi angazi. Uyena owazi. Yini oyicabanga ngaye yayishota? Ikhona? Hayi angiboni ukuthi khona ayishota. Because asiright ngayo yonke into. Uzothi umuntu mawumnelisa esikhathini samanje nina youth senafuna yonke into le. Mhlambe kungenze ukuthi wayecela ukuthi hayibo baby namhlanje asilale phansi wena uyanqaba ufuna lokhu lala embhedeni. Yini oyikhumbulayo ukuthi le enkosami ngangihlale nginqaba nayo ngoba ngangakuthandisisa ukuyenza? Akukho ngangikunqaba. Akukho ongabenzi bona. Ngangimnikeza nje ngale ndlela adinga ngayo. Ayikho into ayikho into engangamniki yona. Uyena nje wasiflopela nje. Amadoda. Hayi wena wasiflopela shemo. Yebo doda nikwa yonke into nanoma ngayiphi indlela kodwa ne problem yokuthi
aneneli niphume futhi niyozingela ngaphandle ninjani kanti nini mhlawumbe osilandise la ngifisa ukuthi uma ethi uyalithola ithuba ufuna ukuzokuphikisa mhlawumbe uthi wayifuna idog style noma ungayifuni uyabona ufuna ukuzosho ukuthi unamanga wena uthi awunika yonke into ungakumela ukuthi unamanga ukuthi idog style wangamniki ngakumela lokho ngoba uyazi uthi because mina angeza into ayifunayo okay uma shuthi efuna ukuzoyiphendulela la awunankinga wena hayi stress free unayo number yakhe nginayo number yakhe asiqinisekise mbukeli ukuthi sizokuzama ngakho konke kusemandleni ukuthi siyamthola manje selikhipha uhlelo makuukuthi asimtholi sizonazisa futhi ukuthi uhlelo asikwazanga ukuthi simthole kodwa ke okumqoka kunakho konke nawe mfowethu makuthi uyibona le video wazi ukuthi ukhululekile ukuze abaseyaviva TV1 uhlale khona la kwi hot seat uyikhulumele wena kunje kuba kunjalo ngoba sikuletha ngahloziwe nganza kwethu ngenhloso yokuthi kubantu kufike kuyiqiniso ngoba akekho khonjwe ngesibhamu kodwa uzothi umuntu osekhaya njengoba umuntu okhulelwe wahlukumezeka ngalendlela mhlawumbe ukhona ongaxhumanisa nama psychologists noma nabantu abenza counseling and so forth uyayidinga into enjalo ukululekwa ngiyayicela nje kakhulu because me traumatized okay nginane enga kumntana wami because ngivele ngicabange ubuhlungu lokungenziwa ubaba wayo so ngibine ngiphatheke kabuthi yena akazi ukuthi umntana kodwa mina nginenkinga actually nginayo zikhona nezinye izinto othi mhlawumbe ngaphandle kokululekwa ngokomqondo ukuthi nakusisa lapho mala azi ukuthi impilo iyaqhubeka ikhona ezinye izinto ongafisa ukulekelelwa ngazo ukuze umntwana akhe ahlale ejabulile noma wena ke siqu obona ukuthi wanqindeka kuzona mhlawumbe usebenza uzokhulelwa nje kodwa manje itoga usalithola indawo mhlawumbe umsebenzi uyawufuna yini ongafisa ukuyitshela izwe likamthani ukuthi hayi manje ngangisiza ku 1 no 2 no 3 bengingatholi counseling nje ngiyacela manje iyona into emqoka kakhulu yes kakhulu ngiyacela manje okay yona into ezongisiza engqondweni yami ngithole ne healing ngiyacela uma ukhumbula wawuse virgin ngathi admittise angasaloni virgin awukholelwa ukuthi lapho wayifuna ivirgin njengoba ehambe enuka yonke imiqomo nje hayi ngenzeka mhlawumbe because mina sishiyana ngonyaka owodwa because imini omdala kunaye mawumbuka kodwa lona ke aye naye uyakholwa ukuthi wamfica ivirgin wayengaloni virgin yini edala abantu sakaloni virgin cha ngoba phela ngiyamazela umakhelwane wami ngiyazi ukuthi akaloni virgin okay gogo zokuhlola ngithi nje faqa usho ukuthi wahlola nomakhelwane wakhe hayi ngoba ngiyazi aloni virgin indoda ayidlule lokuyibamba nje uyena wahluleka manganika ithuba lokuthi ukhulume naye baba umntana wakho njengamanje ungakhuluma uthini ke awushem lo ngiyamzonda nje ayikho into engiyikhuluma naye lokho nje mina ehlela kwazi ukuthi angimdingi empilweni yami kodwa nje anake umntana wakhe kuphela okunye nje nokunye ayikho into engihlanganisa naye angimfundi nje empilweni yami ngisho ukumbona because uyangiyanyisa nje kahle hle abafana abaningi bayathanda ukuthi hayi loyo wayephuza ngoba ethi nami ngiyaphuza manje ngasekubhece ngalokho ungakwamukela ungakwamukela cha noma ngingakwamukela ngangiphuza impela ngiphiki kodwa kuyimanje ngiphuza kakhulu trubani yena ikhuba yakhe la yenzayo ikhuba yakhe nje yadinga impela ululeko kodwa ake siyibuke kule ndlela yokuthi abanye abantu besifazane dadewethu bahethwa umuntu wesilisa oyedwa noma ababili bese lento iyakhela ngaphakathi ukuthi akangaphinda athemba omunye umuntu wesilisa omunye agcine edlala bonke ke manje bafuna ukuthi njalo mabebona into yokudlala abadlalela kuyena noma omunye naye agcine ezinekela bona bonke abanye abantu noma ugcina usuvuma nakulo ngoba ukuthembisa uthando ngoba ufuna ukuvala lesa sikhala ayikazi ifika into enjalo ukuthi uyithola uqoma umuntu ngoba usuthi unawe as long as ujabulile kuyenzeka lokho empilweni into eyenzakalayo leyo kuyenzeka ku-affecta kanjani ke on a long run nje ukuthi ugcina uthanda umuntu obuthi uvala isikhala ngenxa ukuthi wahethwa sibani bani usozalo umuntu usukuthi uyazenzela kanti uzilimaza wena futhi uyasiqedelela kahle usukuziqedelela into kanjalo so ku right nje uvela uhlale ushingile ayikho into ezokusiza usakholelwa ekutheni wenza zonke izitayela zocansi nomunye umuntu angisathandi ulunge wawunike yena lo wadlala ngethuba abanye ngeusabanike kulungile asibonga kakhulu dadewethu ukukhuluma kanye nawe kodwa ngiyafisa ukuthi kumbukelo sekhaya othi uyafisa ukuba nosizo la kuphili afaka isandla nanoma ngayiphi indlela
akwenze lokho abazilekela ngoba behlupheka ngenza kwethu beza ngoba kukhona abafisa ukubhodla kuzifuba zabo yisale ziclean kwazise asikhombe umuntu ngesibhamu sisolve X uhlelo solve X kusiyabe ka TV1 sibonga khona dadewethu kuba kanye nawe ngibongile babukele